ukuqashwa kwalowo maketanga okulapha ke ezidakamizwa kokanye napha nesimo mqondo nokuphazamiseka ngokomqondo. Lokhu ke okuyincwadi ke ethinta izimpilo ke kubantu abaningi kakhulu ngoba ke ingxoxo yethu izobibheka ukubaluleka kwesimo mqondo, ukusebenziswa kwama-drugs, ukuphila nje nokomqondo nokuhila ulapheke emphefumulweni nokuthi yena ke ukwaze kanjani ukuphuma. Uthisha by profession sobheka into eziningi nami incwadi sengiyayibona lapha phambi kwami umuntu onejazi la ngazi ukuthi kuma drugs afika kanjani umuntu efundile ehlele nethalente lakhe. Kodwa ngakuthathe ngiyakubingelela ke uthisha ke Mr. Ntuli sakubingelela eksene emsakazweni. Yebo Putsipho ninjani ngana kwethu? Siyaphila thina singezwa kuwena. Ngiyaphila mfethu ngicela nje uqala ngibonke abaphathi bonke beIkwezi FM ukuthi ningimeme namhlanje kumgqibelo no abanye balibiza ngesabatha ukuthi ngizocobelela kafishane ngencwadi engibhalile engibiza ukuthi Unseen Chains Breaking Free from Drug Abuse and Mental Illness. Ithathelwa ke kuyinto eyenzeke ngempela empilweni yami Putsipho but ngicela ukubonga nobaba uFarnegen Daniel umphathi weKwezi FM. Baba ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu akubusise ukuthi ungimeme, ngiyathembisa bafethu noniphatha kahle. Siyaja ukuthi sibe nawe omunye uyeza mangichaza ngithi awulo muntu uthisha nama drugs mhlambe nje kafishane ngaphambi usingene ke encwadini yakho. Ngiyathola la ukuthi uzalelwe oThongathi kodwa ngithi mangibuka ama chapters nami sengwabona ngiyabona ukuthi impilo hamba yaba namahamsi kanjalo kanjalo. Sichazele nje kafishane olalele njengamanje uLindani wakwaNtuli ubanike futhi lona ungena kanjani futhi kwezokubhala uba kanjani futhi motivational speaker. Awusichazele nje kafishane ngawe nokungena ekubhaleni nasekuqhuquzeleni abantu futhi. Inhlanhla uNkulunkulu wangisiza nje ngomama owangithanda ngisasesiswini bhuti wami till now. Uma ugulileke Putsipho ngenxa yokugula kwami ngedakamizwa Sofia khona mhlambe ezisiqhubeka nenkulumo yethu. Mase Putsipho ngicela mfethu ukuphinda ngibonge nobaba ongizala enyameni abambiza ngoBedwell Ngwenya babembiza ngoOros ehamba nathi uThongathi. Le nsizwa mfethu ngicela ukuyixolela noma siyalala emahlabathini obandayo but ngifisa nje Putsipho ukusho ukuthi ngiyabonga nsizwa kaNgwenya ukuthi ungilethe emhlabeni. For the fact ukuthi kwenzakalani mina ngisekho lapho uwena noNkulunkulu wakho owaziyo. Putsipho ngeke ngikwazi ukukhohlwa iqhawe lami uWiseman Khumalo. Le nsizwa mfethu yayingangizali but yangikhulisa yangibamba ngesandla mfethu. Kwathi noma sengenza ugrade 7 esobiza standard 5 uma singitshela ukuthi mfana wami sahlele emva kwendlu Putsipho. By the way ngikhulele endaweni ethi seMagwaveni oThongathi. Yebo ngicela ukuthi shout eMagwaveni oThongathi. Putsipho ngo-1999 ngana kwethu yangibizela emva kwendlu lensizwa le yathi mfana wami kumele ngikutshele manje iqiniso uzoya e-high school. Ngathi baba ngicela ungayisho kodwa lento engicabangayo because nami asengisenza nami indlela wesi because umuntu enama jokes but wavela washintsha wa serious. Wathi mengitshela Putsipho ukuthi mfethu akangizali ngafisa ukumba umgodi ngiyiphose kuona. Kodwa kwakumele ngiligwinye itshe kunjalo. Ngase ngimbuza umbuzo kodwa wathi baba umuthi awungizali then ubanike pho ubaba wami. Yabona Putsipho mfethu wathi mesho wathi ubaba wakho uBet ngavele wabuya umqondo lensizwa mfethu yasihamba nathi ikhulele kaNgwenya khona kaNgwenya uadoptiwe khona. Lo baba mfethu wayesaphila leso sikhathi leso. Ngiyayimagine impilo yakhe lapho ngasonto ezawoni Putsipho khona inkonzo ibandla lise Newtown kuthiwa iBright abayikhonza khona bazokukhumbula. Ngumshumayeli ngiyalithanda izwi kaNkuluNkulu and mfethu ngitshela ukuthi wathi mengitshela ngobaba uBetty ngathi ngiyafuna ufika qathatha kubo ngothola ukuthi ngabe wangiphikela noma ungilahleleni. Putsipho angitfolanga indaba ezimnandi lapha ngana kwethu. kaNgwenya by the way uadoptiwe nakhona kunogogo wakhona lapha ngathi ngena mfethu wadedela izinja nginamanxeba nje la onyaweni amaningi amakhulu. Ngakhala ngaphindela ekhaya to cut the story short Putsipho and then ke later eseshonile baba u2010 ngathi ngisevet lapho ngenza ifirst year yami imechanical engineering ngixhaswe ibasari to Exaro. Baba uSipho Nkosi ngiyakubonga baba wami ukuthi ungisiza wayi CEO la baba uNkosi and wangithembisa wathi Mphemba mfethu ngizakuba nawe kuze
kuze bese kugcineni. Unfortunately ke but Sipho mfethu ke ngagula ke ukugula lokho engakuzama ukukuphika for years but wami mfethu ngiyathi mina ngibe nenkinga yokugula for 25 years ofithi ngo year 2000 but Sipho ngizolokho indaba yami ngisheshisa ngifake ngiqeda ngoba mfethu kahle hle nencwadi ekebhalile le but Sipho mina mase kubhala incwadi yamangempela ilongo to freedom ngaba Mandela izoba kancane kakhulu ngana kwethu ngo year 2000 mfethu ngangena edakamizweni because khumbula ubaba ngithe ku1999 oyi step father okhumala ngitshela ukuthi akangizali then ngase ngiya eNkosibomvu secondary school la ngifunde khona salute baba uCebekhulu nestaff sakho sonke mfethu kwaqala istory sasibizwa ukuthi yizo lesiya ikhona incwadi leyo ndaba leyo mfethu lapho ekhaya kho TV ngiyaxoxela kuthiwa wendoda kunomuntu ofana nawe lapha ngithi kunomuntu ofana nami yes kuthiwa uPapa Action but Sipho into engifisa siyazi sumzansi imida mfethu silimaze kakhulu thina entsha thina abantu abasha then ngafuna manje ukwazi ngalo Papa Action one igama mfethu la attractor and number 2 kuthiwa umdlwembe lo muntu lo uhluphile sikona wayesafunda no Chester sosikhathi leso mengifika ekhaya ngalo langa kusasa ngiyafuna kwesipo story but inkinga ekhaya kuvala ngo6 awukwazi ukuphuma after 6 ngabalinda balala ngana kwethu ngitshela ukuthi ngo 8:25 ngaphuma ngaya komyuzo makhelwane story sadlela ngo8:30 SABC1 ngikutshela ukuthi but Sipho akekho umuntu angitshela ukuthi nangu uPapa Action ayekho umuntu angitshela umdlwempeke lo and sola lolo langa impilo yami ayiphinda ngafana nakuqala ngashintsha ngafuna manje uthi mina lento aka Hector lo bhuti lo and yena akaholayo ngayo afuthi aqwashisayo ngayo but Sipho ngeyidakamizwa kanye nobugebengu ngafuna mina ukubenza empilweni yami ngashintsha yonke impilo engangiphila nginane tattoo ngangibhala nje la but Sipho ngibhala uthi mdlwembe kwaqhamuka umfana wayiphuma ejele Khotsibe may so rest in peace ngana kwethu wayisiza impilo yami wami usashona lo bhuti obizwa Khotsibe waseGwaveni wangishaya ngempama mfethu uyabona ngazi ke nguze kuthiwa ubona inkanye ezishaya ngempama yebo wathi Lindani yabona ubuyibhale legama lethi mdlwembe mase ube nebhadi uboshwe ewesivili one day ufikile mfana wami uyisolo ufisa ukuhlephula isikhumba sakho ngikutshela ukuthi bhuti wami ngayiyeka phansi lodwa no7 sengubhalile la esandleni u7 because ngifuna ukuba lo Papa Action lo then to fast forward story ngana kwethu ngo2010 sengisevethi ngarecover ngabuya ngaye King George for 6 months ngarecover ngaphinde lesontweni ngaright ngafunda ngaqeda ubaba uCebekhulu wangamkela once again esikoleni ngijahe umbuzo wakho bhuti wami uthi yini engimotivate ukuthi ngibhale incwadi le then washona kubaba manje lo ngiphikile ongangikhulisanga ungangenzalanga lutho istep mother safona akhumbula ku Thursday sangitshela ubaba wakho ushonile ngithi mina ukhuluma ngoKhumalo because mina ubaba wami ngimthanda inhliziyo yami yonke ngisamthanda namhlanje insizwa yaKhumalo uWazman Ndoda Khumalo I think igama lakhe ulandelile la insizwa mfethu ayishintshe hayi ngikuna ubaba wakho mina uBethwele ngitshela ukuthi but Sipho again ngacrasha futhi bhuti wami sengikrisho kwesibili ke manje 2010 ngiyenza i3rd year mfaka ngobhala iphepha lami lokugcina imaths and la sengitshela lezi indaba lezi ngikutshela ukuthi bhuti kwakhona eqeda ukukhuluma nami ifoni esisakazeke phansi ngaphuma ngaphandle ngabhadilele ngabona abafana babebhema insango mina but Sipho kwakumele ungiye nje ipool eyodwa yensango ngana kwethu yonke lesi studio lesi uzosibona sesihleli phansi sonke bhuti wami umanje sengithenga ama plaza awu5 ekhaya TV wonke ngwabulele and into ebhlungu engifike ekhaya njami ngivasha khona akhona lapha egarage lama plaza malawo but Sipho to cut the story short mfethu then ke nga esibhedlela eJohannesburg Hospital baxakeka ngayo eHelen Joseph Hospital ngahlala khona September October November December ngoJanuary ngadischargewa udokotela wabhala incwadi but Sipho ikhona le nto futhi encwadini udokotela mebhala incwadi mfethu by the way lo dokotela uyafunda na ufunda khona evet ngayithatha incwadi mina ngokukhulu ukuphapha noma ngokukhulu ukuthokoza ngiyitshethi sick note phela angikazi mina ngadmitwa but Sipho ngise university ngathi mengiphinsela evet ngimnika uprof but wami angifisi lelela mfethu ukuthi phinde lenzeke kwenye ingane yomuntu omnyama mfethu wathi ivula incwadi uprof ngabona inyembe zigcwala amehlo ngana kwethu and ngiyafisa la insizwa yomlungu mfethu ngathi sisaphila noma isakhona ngendlela ngitshengisa ubuntu ngayo wathi Mr Ntuli do you know what is written on this book on this letter ngathi no prof I don't know but why are you crying what said this letter it says that Mr Lindani Ntuli is no longer fit to continue mechanical engineering. His mind is no longer fit and I suggest to apply for a grant. Bhuti wami ngabona umhlaba uvuleka once again. Ngiyayibuza ulo dokotela number 1 nawe uyafunda nawe ufundela uba udokotela.
what if mhlawumbe ube nebhadi wagula wasebhalelwa omunye udokotela ukuthi ngesakwazi uqhubeka nokufunda kuba udokotela why lento yena because yazi kunobhuti obizwa kuthiwa uLes Brown Putsip uLes Brown fethu wa-establish ukuthi ugula ngekhanda and ikutshela ukuthi udokotela uthisha wakhe emlaphi wazophinzela back eclassini lesi wayekulona wathi evashela umngane wakhe kwi-motivation hamba motivation umngane wakhe ulecturer lapho noma uthisha lapho ayengathi uLes Brown uvakashile wambiza uLes Brown ubhala phambili why doubt enye into Putsip eshathi ngabantu abamnyama asifuni ukuthi sivume noma sithembe why doubt uLes Brown wathi lecture yambiza Les Brown hamba phambili wathi mase uvula umlomo wathi mina ngilabelish ukuthi ngimentally disturbed mina futhi ngidam mina angikwazi kwenza lutho empilweni yami amaza akhuluma le thisha wayifundisa uLes Brown ayishintsha nami impilo yami bhuti wami uthi uLes Brown you must never let someone opinion to determine your future uma ngihumusha ithini uma umuntu Putsip ehlulekile uma udokotela ehlulekile akathi ngicela enye second opinion angasho ukuthi sekuphelile ngawo ngifuna mhlambe asike sibheke nje noma eyodwa noma chapters encwadini yakho ngifuna sibheke uchapter 7 ukhuluma friends crime and survival kunensizwe embili othi nahlangana nazo nantshona naqhekeza umuzi nantshontsha 200 awu ngiyaboshwa kusamawe aseniba nombese bakutshela ukuthi umbese lo iyona ndlela yokusurvive then ukuze nisurvive kufuna nisuku otho ngathi nize neThekwini kuze ngifuna ukubheka ukuthi ukuhlanganisa kanjani kwimpilo yakho nokuqwashisa omunye ukuthi uveza abangani uveza icrime nesurvival ngoba mahlangana nabangani ukho ukuthi umngani umuntu ozokwenza right but mawufunda leya chapter ngoba iyona sengifundile ikhombisa ukuthi uyaveza ukuthi nanihlane nibonthi kuyinto enhle leniyenzayo kuyiqiniso okuyinto lenibonthi uzosurvive ngayo ngifuna nje mhlambe nje ngo2 minutes sibheke ukuthi ikushape kanjani impilo yakho ke manje usungena ebugebengini usuku otho ngathi usiyoThekwini maqanisa utho ngathi neThekwini kunomehluko ngokukhulu ngokwedolobha then kusho ukuthi usuwa move kubantu abawu10 mhlambe siyaba 100 manje asithi lapho kanjani ke impilo yakho ke manje nendlela obone ngayo izinto sumuva nokuthi kukusebenzeleni ukusuka manje ngoba lisho ngene ebugebengini mase ngiphatha umbese ngiyona ndlela yokusurvive ngathi mengixoshwa esikoleni ngayitshela ukuthi mina manje ke sengizoba iqhawe ke manje sengizoba umdlwembe ngibe umakhoneni ngi-exercise lento yokuba upapa action mengifika emphakathini bhuti wami umphakathi ke awudlali ke ngawo ngana kwethu kunesifundo engisifunde kwenye insizwa motivational speaker Putsip ithi kini uthola imfundiso esikoleni uthola imfundo emphakathini noma emhlabeni uthola isifundo Putsip ngawuhlulu umamhlulu mama engiyalethi angeke idakamizo ngabahlulo thisha bengiyala bethi angeke idakamizo kodwa umhlaba wanginqoba bhuti wami number 2 ngaxoshwa nasekhanga nakwethu mengixoshwe ekhaya sengistranded manje ngihlele emgwaqeni manje ngiyakwazi Putsip ukulala phansi kwebridge then ngase ngithola amabili amabili oyedwa usahamba emhlabeni omunye usakhona uzathi senafonela nje lo munye bengasamazi naye nongimasa ukuthi lokhu ngikhuluma enkundleni zokuxhumana wagcina sengifonelile ngicela ungawasha amagama abo thenga incwadi uzowathola amagama abo lamadoda athi Linda mfethu ikhona impilo eThekwini thina mfethu zamaphara eThekwini aqini mfethu siphila kamnandi le impilo iphila la uzohlupheka futhi uzoyejela ngathi pho sihamba ngani ngoba phela nina akusetshenzwa la futhi nina ayikho into engibona iphatheka niyenza kwathiwa no kunomuzi la fayisa mthogqeza kona lwami sengibonile kunemali lapha kunomese lo mese lo uzokwazi ukuthi uyivikele ngawo nanestiro Putsip sakho na ngempela to cut the story short sawutshontsha lo mese bangidweba wona la lo 7 engakhuluma ngawo istiro sathathwa no200 wathathwa buka ke Putsip uthi abangani babheda kanjani ke ngithi mina ungayigwaza la ngaphambili Putsip kodwa udinga umuntu ozokugwaza ngemuva kanti angiboni sibangigwaza bafethu istiro ummese ufaka isikhomeni sami hlanhla leyo Putsip kunodadewethu mina igama lakho noMfundo Khumalo ewasase crash ngesikhathi leso kodwa indlela akahlonipha ngayo Putsip iyangimangaza even today nganyonyoba manje kuye ekhaya by the way sengixoshiwe ekhaya mengifika ekhaya ekseni sengiqala ukuthi uma uhambile emsebenzini ubaba uhambile emsebenzini insizwa yakhumana ngife ngipheke zonke impahla zami ezikhona ngifa isikhwameni ingane yasekhaya ingangikhulumisi Putsip ishathilele kanti yabona yonke into engenzayo egijima utsheni malume sengiyaphuma nabangani bami mina ngisigora phela mina manje ngithi go exercise uba umdlwembe manje mina sahlele station Putsip ngiyabona isithundo kesisipheshe kune station sotho ngathi ke sisibeka uthoka central lo sipheshe then nganaki kuthi a second Putsip ngezwe ngomjulu ukukhala ekhanda
ngeze umuntu engithinta la emahlombe ngathi mengiqalaza umalume umalume igama lakhe uBongani Ntuli Bongani I think mhlawumbe igama lakhe laqanjwa ukuthi ngikubonge malume wami but Sipho umalume akenzanga into eziningi wathi Linda sekhaya manje because lento yenzayo uzoyinika uzofa noma uzoboshwa abafethu laba u2 bamile ecele manje batatazela then umalume wathi letha la isikhwama sakho wathi mesivula isikhwama nasi istiro wathi lestiro sababa ukwandi ndlala ngengane nidlala ngayo ngoba sifake lestiro number 2 sosha umveli bhuti wami umveli kathiwa uhamba ngemala ke elento lena ukweqa estimeleni ulento lungakhokhi yebo wathi thathani istiro senu kwathola lo mess buwana nifana no mess lo muntu menibaja ma security estimeleni useboshiwe lo muntu lo ningafina la niyakhona so cut the story short wababusela umese wabo saphindele ekhaya ngaluza kanjalo ukuthi manje ngodla ma grapes lapha emagagasini ngabuyela ekhaya yaqala phansi impilo kuyisummarize nje ngomzuzu lona ususalela ukuthi incwadi yakho lena uyibhalile ukhuluma ngokuphunyuka ezidakamizweni nangokuphazamiseka ngokwengqondo ngifuna nje mhlambe ngomzuzu wodwa ukuphendula ukuthi izidakamizwa nokuphazamiseka ngokusebenza kwengqondo ngoba masikusebenza ngqondo umcabanga ukuhlanya ethi futhi basho nje bathi siyahlanya bathi ukhuluma ngencwadi wawuyibhaleliwe mhlambe kuhlangana kanjani umuntu osebenzisa izidakamizwa sikubiza ukuthi drug abuse ne mental illness isingisi siyahlukana sithi mental illness kuhlangana kanjani ngokuthi umuntu ama drugs ne mental illness kuhlangana kanjani mhlambe ngomzuzu owodwa into engicela ukukhuluma ngayo emphakathini engifisa ukuthola iplatform yayo bipolar disorder ukugula umuntu one bipolar number 1 futhi phakahlanye okay ngimelene nalokho and sengiyenza research and sengitholile iproof yokuthi umuntu one bipolar unama moods it's a mood disorder it's either uphezulu sikubiza manic episode noma uphansi sikubiza depressive episode now but Sipho uma vele do you know ukuthi IQ yomuntu one bipolar is very high ngakubalela uFan Damme ne bipolar ngabali Maria Carey une bipolar kuma abantu sebe discloseile indaba yabo but Sipho khumbula uFan Damme kuthiwa ena 8 why gym martial arts ena 10 wase no black belt bhuti wami is that normal no now lalela ke I mistake noma I misconception ibalana ke wena uhigh wena niyazi ngala studio mina ngiqambela manga likhole konke engakusho but ngiyazi mina ngiqamba manga but akwangifike la studio ngidle ama drugs bhuti wami amanga ami ke manje ngenisakwazi ukuthi uyakhola because anehaba elikhulu number 2 ngiviolent ngiyalwa number 3 mina ngupresident of South Africa mina ngizovotelwa mina ngo2030 lapho bhuti Sipho nguthisha semaphuphe esizwe lapho ngithi mina bhuti Sipho ngizobuqeda ubugebengu ngizoyiqeda ama drugs ngibe ngikubona mphakathi ngiyafisa ukuthi ibipolar singayixubanisi nokugula ngekhanda uma uthi umntwana wakho udokotela ushuthi nebipolar thali dokotela ngiyabonga I'm blessed because ibipolar idinga medication bhuti Sipho amaphilisi nje mfethu ayo idinga ukuthi umntwana engangeni edakamizweni idinga ukuthi umntwana engenzi imisebenzi eminingi ezomstressa because ibipolar iyamelana ka nestress bhuti wami because once wa stressa yazi into yokuqala ozobalekela na yini idakamiso ngana kwethu wangena edakamizweni ushileke ucisha umlilo ngopetrol siyithola kanjani ke manje lencwadi mina senginayo yami copy sengiqale ngochapter 7 sifuna ngihlehleke manje ngibele emuva siyithola kanjani ke incwadi yakho isezitolo itholakala kuwena itholakala kanjani nokuthi ke uvana ukuthi oseyifundile isiphi isithombe noma nje into ozothi once wafunda lencwadi now adu kuma drugs ungaphuma ngoba la usherisha experience yakho uthi ubeka kuma drugs wangena but kwaphumeka uthisha njengamanje wa disqualify unyaka wesithathu sevets wenza engineering ishuthi wawesiqenqe la sibheke ukuthi ke njengamanje sithola kanjani incwadi yakho itholakala kuphi abantu abafuna ukuyithola nokunika kumyalezo kuloyo ukuthi ozothi why kufanele ngithenge incwadi sikhuluma nawe uthe udayisela umuntu wathi ngihlaya ngekhanda ngizothenga incwadi ungathini ke kulowo muntu ke njengamanje uthi ayithenge lencwadi futhi uyithola ngicela ukubonga bethu abantu abangichasa ukuthi lencwadi ibe impumelelo ubaba uButhelezi usa retire wayifundisa emaphuphe esizwe ngangimxoxela ngithi baba sengiqedile incwadi ukuyibhala kodwa angazi ukuthi ngizokwenza kanjani wangipha inamba kaBaba Sotobe usibiya omsunguli webandla ekuthiwa uSiba lababhali bezizulu
ubaba Sotobe Butsipho wangipha isikhathi sakhe sonke sokuthi angichazele umehluko we-self publishing kanye nopublishelwa ikhampani. Wase ngixhumanisa nensizwa engihlonipha kakhulu nengithanda kakhulu ubaba uMcambi umuntu omuhle. Indlela insizwa mfethu ubaba uMcambi uphethe inkampani Iziko. Le insizwa mfethu angicathulisa yakwazi ukuphuma incwadi. Ngokubude bendlela Butsipho ngase ngiya kwikhampani ephethwe ubhuti Sicelo Mncube oyi-motivational speaker manje uyena imanager yami and uyena ongilekelelayo. Butsipho uthena mfethu kubaleke ngani umuntu athole incwadi. Number 1 Butsipho le ncwadi mfethu ayikhulumi ngezidakamizwa kuphela. La sikhuluma ngengane ephikiwe Butsipho. La sikhuluma ngomntwana odidiswe social media wayeka isikole ukuthi uyabuyela futhi esikoleni. La sikhuluma ngomuntu ozozehlisa Butsipho kunomfana ngibhalile incwadi la uthi umncediso mchunu may his soul rest in peace alale ngokuthula umfana wami. Ngangenza grade 12 Butsipho. Lo mfana enza grade 11 but wangifundisa English bhuti wami because ngangayazi English Butsipho. Lapho 2 le ncwadi ikhuluma ngokuthi uyixolela kanjani wena euniversity isikhaphele ngaphandle noma isixoshile uyenza kanjani second chance ikhona second chance Butsipho empilweni ngahamba mina ngayindumiso eMaritzburg ngenze khona igraduation yami for teaching Butsipho still ukugula khona ngoba ngangabi nayo medical aid ngiyayibonga idepartment Butsipho ukuthi ingiqashe permanently ngibo teacher or professional because from 2016 Butsipho ngakwazi ukuzazi kuno doctor ethi uDr Mashap ngiyambonga la mama usethi hospital ukuthi angidiagnose kahleke manje ukuthi ngine bipolar. Number 2 kodwa manje angakayazi lento le ibipolar Butsipho mathiwa sikhuluma ngayo mfowethu ngaphela unyaka wonke idinga lento mfowethu uyiaccept kwena ngaphakathi uyitshela ukuthi angiguli ngekhanda ngiyaphila angidli medication ngiphume ku stress. Butsipho isikhathi sami sincane le ncwadi isatholala kumina kwamanje uyangithinta inamba yami ngizoyishiya ithi 074 213 2083 angani mangayiphinda bhuti wami singayiphinda futhi 074 213 2083 okwamanje sitholela kumina incwadi ngiyakwazi ukupostela kaPep noma ikuphi ngibuzile lapha kaPep izolo kunobaba oseqalile wayithenga ngiyabonga wensizwa yaka Ncube ngifake umpostela nje mengiphuma la mfethu u250 icopy muzoyithenga ngesandla but muzoyi-add kaPep ngibuzile kaPep ngabuzisisa u60 rand Butsipho kuthiwa uthatha 6 to 7 days uthi fike kwena but kukhona nenye efast e2 to 3 days ngathi bathe 100 something 110 100 sazokwenza research kahle le ncwadi ikhona iyatholakala isakumina mekhona umuntu odayisa le copy akazi ukuthi lo muntu lo uselulimaze icopyright kaNtuli and iwi inspire ephetho baba uMncube angazi izomenzani ke yena ke uLindani ungwakwaNtuli ungumbhala phinde be motivational speaker uthisha futhi by profession sibonge kakhulu.